Kakhulu ifethu zakhona anambone cha ubheje lapha. Okay, but we do have visitors today. Abavakashele isikole sethu ngithi. Right, then I'm going to call Mr. Gubane so that he can introduce them to us because we have to know ukuthi uGatseni uhamba nabo bana ngithi. Lo me phambi kwenu ngibingelele nethimba le SGP ngiyaxolisa. Lo me la phambi kwenu ubaba uNgubane uzama ekhaya igama isibongo wangubani. Ngingaphansi kwenkampani ebizwa ngeMgerman Enterprise esebenza ngokusupplya izikole nge-stationery ebese iphinde futhi ithi mangabe sinikezwe ithuba lokusupplya bese yenza iplowback. Baningi abantu abakhule njengani baba izingane ezinhle balalela la eprime befika high school bayashintsha bebe ingane ebhedayo bebe ingane ngasathana. Ingane ngasathana ingane engalalela ngithi ingane ethanda ini ukubhema ngithi once waqala wabhema ugwayi usuku apply ukuya kuphi ejele. Sanibonani bafowethu uGatseni lo namhlanje sila esikoleni esisegoli Stertford Primary School. Kube intokozo ukuba kule sikole lesi abafundi bakhona basimukele kakhulu. Kade bese ngakugadile lokho since kuyindawo enenhlanga ezahlukahlukene kodwa nje ba understand umaskandi bawuthanda. Ngiyacabanga ukuthi ngelilanga sokhipha abaculi bamaskandi la. So ngiyabonga kakhulu kwi team yami engisebenza nayo ekubuseleni emphakathini kanye noNgubane esinaye othe wabamba iqhaza. Hayi sijabule kakhulu la eStertford Primary ukuthi kuze uGatseni ngobaba uGerman Enterprise and I hope nomphakathi although there were few but they were so happy and the SGP members that are here were so proud in our area to have uGatseni to our school and to donate the sunny pads for grade 7. Igama lami uThobano kaMmema ngisebenza noGatseni ngimanager kaGatseni emculweni. So siyahambela izikole sidonate ngama sanitary towels. Ngelinye ilanga Gatseni wakwathi unephupho lokuthi ehambele izikole edonate ngama pads. Njengenjwayelo ke lana ngithole ithuba lokwazi ukusebenzisana noGatseni umculi kamaskandi oqhamuka ePhongolo. Shuthi sikhulumisanile naye ngesikhathi kuzoba umcimbi wathi umuntu ofisa ukuthi mhlambe yena uGatseni asondele esikoleni sakhe noma osebenzisana nesikole ukuze asivakashele akathenga amathikithi awu20 ngase ngawathenga ke lawo mathikithi ke ingakho uGatseni umbonelana ke namhlanje.